Nina bendlula mithedla kwezindi ihlahla nazi indaba ze-1KZNTV nifundele uphilano kaCebekhulu. Sanibonani. Ake sibheke lezo ndaba esithi yizo ezihamba phambili namuhla. Kushiswe umqashwa womshayeli wetekisi edala ingozi. Kubulawe Obanjwe Edlwengula Imbuzi. Kanti owelembe uchitha enkohlakalo. Asibonge bese siyanamukela nisabukele zona indaba ze-1KZNTV. Ushiselwe indaba eqashe kuyona umshayeli wetekisi eginqike kwashona abantu abahlanu izolo kwalimala abanye emgwaqeni uMoses Mabhida eMgungundlovu maphakathi nelikaMthaniya. Le tekisi ubuthi bisuka ke Mbale eBB libangise edolobheni laseMgungundlovu ngesikhathi ke iginqika. Kanti ngokusho komnyango wezokuthutha kwisifundazwe KwaZulu-Natal, umshayeli obeshayela edle amanzi amponjwana zimkhalele ezakadalwane. Umnikazi womuzi lapho beqashe khona lo mshayeli uthe ufolwe embiza ngalesehlo sokuthi ke kushiswe ke lo mqashi beqashe khona lo mshayeli esikhundleni sokuthi laba benze lokhu bakhiphele ke zempahla ngaphandle bashise zona bayeke indlu yakhe. Sisemgaqweni uMoses Mabhida okuyilapho kwenzakale khona ingozi edlule nemphefumulo yabantu abahlanu izolo. Kanti ke njengoba sikhona la endaweni yengozi siyabona laphansi imidwa, ngizocela nje uza kwethu uthulani mbe ukuthi ke asitshengise. Siyabona imidwa laphansi yamasondo ukutshengisa ukuthi imoto iphaphalazele yashona khona ngalana. Siyabona nalapha ya isigcobo okuyilapho ke ukutshengisa khona ukuthi imoto ke ifike yashaya isigcobo lesi yase ke yahudula nayo insimbi le eseceleni komgwaqo. Kanjalo ke njengoba sibona nalapho ukuthi ke kunezingcezu zamaglasi ke amawindi afile ukutshengisa ukuthi ke itaxi ke ifele lapho njengoba sibona ukuthi abantu ke kade bechithekele khona la emaceleni ke awo umgwaqo. Kanti ke imizamo yokuthi sithole amalungu ke emndeni ezisulu lezi eziphangalele khona la ayibangi iphumelele njengoba sihambele indawo yaseMbali eBB sithi ke siyozama ukuthi ke sifinyelele emndenini. Kanti ke ngebhadi imndeni esikhulume nayo ithe ayikwazi ukuthi ikhulume nathi njengamanje ayikho esimweni esikahle. Kanti ke sitholile ukuthi ke amanye ke ezinye ke zezisulu akuzona ezakhona la endaweni yaseMgungundlovu besifike nje ngokuzosebenza beziqashile. Kanti esinye ke isisulu ke owesifazane yena uthe ubaba wabantwana bakhe ubeyona kade egibele kuyona itekisi le uthe kumbula kwembeso kuyena esibhedlela njengoba ethole ukulimala kakhulu usegumbini labantu abagula kakhulu. Kanti ke sikhulume naye ke okhulumela ke inhlangano yezamatekisi la KwaZulu-Natal uSifiso Shangase wasichazela ke kabanzi. Ukudlulisa amazwi enduduzo kakhulukazi kwimindeni emihlanu la sishiwe khona abantu kade bese kwisithuthi sethu mboni ezokutshenga amatekisi bese ukuthi laba abasezibhedlela nabo sithi siyacela ukuthi engazuthi ke bangalulama masinyane kulesigameko abavelelwe isona. Okubhlungu ke nje ukuthi ke masilandelela sithola sizwa ukuthi umshayeli kade ethwele abantu ngale yamoto ubedle amanzi ambonjwana. Siyimboni ke ezokuthutha amatekisi asamsani nezimo njenganalezi la uthola khona ukuthi abashayeli bathi bedla idakamizwa bephuza amanzi amponjwana bese beyongena emva kwesteering noma isithuthi. Sibhlunga kakhulu ngalesi sigameko ngoba bekuyinto ekade ingagwemeka ukube umuntu ulandele nje imigomo efanelekile yomthetho womgwaqo ukuthi uma usuphuzile awukwazi ukuthi uye emva kwesteering uthwele nemphefumulo ke for that matter ngoba la ubengathwela amaqabisha kodwa ubethwela abantu abaphilayo and ke mawuphile emhlabeni impilo yinye ayikho kabili njengoba ke sesilahlekelwe nje imphefumulo emhlanu abanye babo bama breadwinners uyibona bona babhekelela imizi la beqhamuka khona. Sithole nezindaba zokuthi ke namhlanje kuseni kuvuke lapho ke beqasha khona umshayeli wetekisi kushisiwe. Kanti sikhulume naye umnikazi womuzi wasilandisa kanje. Kube bona nje bangeze uzoshisa nje mfowethu bekufanele bangqongqozele ba report kanje ngcono bashisa okwakhe khuluma ukuthi bamkhokhela lokho kwakhe hayi kuzongqongqisela nje mfowethu kanje isigubhu ngisithathe epimini fana ngikhosta imali yami ngiyothenga izigubhu kodambuza ayikho lento yalana. Lolu daba sazolokhu silibheke njalo njengoba sazi ukuthi ke kudlule abantu abahlanu emhlabeni kanti abanye kwemvula kwembeso kubona ezibhedlela. Ezindabeni ze-1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Ugcine eshonile wesiliso otetinywe ngamalungu omphakathi emva koba ke banjwe oqotsheni eyitika ngocansi nembuzi komunye umuzi wasendaweni yakwaQwayinduku emthunzini enyakatho KwaZulu-Natal. Owesimama oseyikhulilwa kulo muzi okwenzeke kona lesigameko baphindile mzimela
Uthi usinde ngokulambisa kumufa athi uqale wazama kumdlwengula phakathi kwamabili ebusuku nokuthe uma ke bezama ukungena ke ngewindi wamsikaza ngocelemba wabe sehlehla. Elandisa ke iziko lezindaba le1KZNTV umzimela uthi ubesezwa ke sekukhala imbuzi emva kwendlu kanti umufi useyiqhoqhobele. Usathuka ke izanya namanje wesifazane oneminyaka engama-61 wasendaweni yaseQwayinduku eMthunzini kulandela ke sigameko lapho esinde khona ngokulambisa kwenselaboya ebefuna ukumdlwengula ngaphakathi kwamabili ebusuku. Manlele ekusuku ngesakuvuleka iwindi ngapha edining room. Ngaphakamisa ikhanda ngithengiswa leli lomuntu wase ngapha wavula iwindi la kwabuka leli iwindi lingale. Nami njombeke ngabamba ucelemba. Ngathi mayindubula mayiphethe spam kodwa mayesa ngamehlo so fasibe babili la endlini. Uthe uyagxuma uyangena ngashaya ngocelemba uyagxuma uyangena ngashaya ngocelemba kusho ukuthi kushayeka ikhethini akushayeki yena waphuma waqhela kwemi wasithi wosalanga wathi sondela la ncika la ewindini ngathi mina unyoko wathi uyenqaba eshokimi wathi uyanqaba ngathi umama ukukhombisa yakhe. Wasuka ke lapho ngangabe ngisamazi ukuthi ushone phi nami sengiqalaza ngokwesaba la nalapha eminyango ngafulile ngibuka ngemfanti esifana. Lona wesifazane ohlala yedwa ubeke sephuma ehlaba umkhosi ngempela kumphakathi waphuma ngobuningi bawo nokutheke uma ufika umphakathi kukafica lona wesilisa eseqoqobele imbuzi. Umama lona ke uyizwe ikhala ecabanga ukuthi ke mhlambe ufuna ukuyintshontsha kanti ke uyiqoqobele. Umphakathi ubeke usumtitinya. Wafonela umphakathi ke amandla kimi besephelile ngasakwazi ukugijima njengabo nzinzofika la baphume bona sebegijima nje bonke noma khona ngabafana bagijima bazongena la bafike bathi mambe qhamuka la bamthola uselele naye imbuzi baze unele wababona wafele wasuka wabaleka lapha bayambambela khona ke bambambele ngale lapho oze washonela khona. Lo ke khulumela amaphoyisa ngaphansi kwesifundo King Cetshwayo uKapteni Siyanda Shangase usiqinisekisile ke lesi sigameko. Ebusuku cishe phakathi kwamabili umliso waziwa ngelika radio Mthembu uphihlize iwind lomuzi enenhloso yokuthi ufuna ukudlwengula umuntu osimame oneminyaka ewu61. Uthe makungenzeki lokho eseliphihlisile iwind wazama nokuvula indlu kwangangeneka wabe sehamba esejikela esibayeni seyimbuzi. Uthe umama mayephuma eyovusa indodana yakhe behamba besibayeni sembuzi bamfica esebhizi edlwengula imbuzi esibayeni. Bese behlaba umkhosi ke baphuma abantu bomphakathi beza kulo muzi lo esibayeni wabese eyashawa ke umphakathi washonela khona. Umufi ke simkalekisa eminyakeni yo 35 years to 40 years. Livuliwe ke icala emaphoyiseni asemthunzini icala lokubulala. Lezike izindaba zo1KZNTV mina ngingosamukeliso Nqulunga bika ngwaqwayintaba eMthunzini. Umasipala wesifunda iLembe usuyichithile kwinsolo ezavezwa yiqembu Independent Alliance ezithi lo masipala wanikeza ithenda inkampani yonogada okwamiswa ukusebenza kwayo eminyakeni eyisishiyagalombili edlule. Lo masipala usho kanjena kulandela isitatimende esenziwa yileli qembu esasiveza ukuthi ke iLembe likhokha isigidi samarandi ngenyanga likhokhela ke lenkampani emva kokuphela kwenkontileka ababeyisayindile nenkampani yesidingo. Emva kwesitatimende sakhishwa iqembu Independent Alliance sisola lo masipala ngokuqasha inkampani yonogada yamisa ukusebenza kwayo ngo-2014, umasipala uthi ingamampungi imbiko evezwe leli qembu nala ebisola khona lo masipala ngokukhokha isigidi samarandi ikhokhela inkampani K9 kodwa kubeni ukusebenza kwayo kuthiwa kwamiswa ngo-2014. Award wenkampani security contract elembeni kusukela ekutheni umasipala kade une security company obizwa ngokuthi ngesidingo for isikhathi eside. Lokhu umasipala ke kunikeze inkinga ukuthi umasipala
ukuba akusawatholi kahle ama-audit outcome amahle ngoba lokhu bekusahambisani nomthetho ngoba le nkampani i-contract type bekusekade yaphela kodwa sisebenza on month-to-month basis. Lokho futhi-ke in terms of Section 217 of Constitutional of the Republic of South Africa awuyivumeli ngoba kusho ukuthi ezinye inkampani asisakwazi ukubhida kule process. Umbola uthi izinkampani ezimbili abaziqashile bazinika izinkontileka zezinyanga eziyisithupha ukugwema ukumoshwa kwemali njengoba bebekhokhela inkampani isidingo inyanga nenyanga emva kokuphela kwenkontileka ababeyisayinile nabo. Ngoba kumasipala nesidingo bese besebenza ngoko month to month, umasipala wa terminate contract yesidingo wasungena into a new contract no K9 Security kanye no KA Miyaluza Security Services. Lama companies omabili ngenkathi ebhida ama-document wabo ebe comply in terms of SERA regulations. Also lokhu ke kwenziwa for isikhashanyana ngenkathi sisalindele ukwenza i-tender security for 6 months using section 36 of supply chain management policy. Expiring date of this contract of this security companies iphela ngomhla 31 December 2022. Kude bokhosibisi eThekwini. Imeka kamasipala waseMsinga KwaZulu-Natal uMletheni Ndlovu seyixwayisa umphakathi wakhe lomsinga namaphethelo malungana nokushintsha kwesimo sezulu ongalindeleka njengoba ke lethwasi ihlobo. UGatsheni uthi ngokwenjwayelo kulesi sikhathi ke kube neziphepho, imvula enamandla kanjalo ke nemililo yequbula. Ubekhuluma kanjena kuqhubeka umcimbi ohlahlomali lonyaka ka-2022-2023 kumasipala waseMsinga ububanjwe lehholo lomphakathi enteneshane khona ke eMsinga. Umphakathi osenteneshane eMsinga kuWard 10 udelila ngebelishisa likhipha umkhovetsheni njengoba bewugcwele ihholo lomphakathi kule ndawo uzolalela uhlahlomali la kuWard 10 lukanyaka mali u2022-2023. Ngaphambi kokuba kethula inkulumo yakhe uMeya uMletheni Ndlovu uqale waxwayisa umphakathi ngesimo sezulu esingalindeleka njengoba ke selithwe sihlobo. Sizosiza-ke ngokwazisana ngey'nhlekelele ey'khona ikakhulukazi emphakathini okwaseMsinga kufanele siqaphele njengomphakathi ezingenza ukuba kube nengozi ekhona. Sizoluleka umphakathi ngey'phepho eziba khona emphakathini. Sizokhumbula ukuthi uma ngabe kuzothwasa ihlobo kuba ney'phepho ey'khona ey'phephula iy'ndawo esakhe kuzona kuyephephuke nemizi, kube ney'mvula ezinamandla, kube nomlilo oyiqubula eduzane komphakathi. Siyafisa ukuthi umphakathi uqaphele konke lokho ngoba kuyingozi empilweni yawo. Ezolimo kanye nentsha akuzange kusale ngaphandle enkulumeni kaMeya. Imali ekukhandwa ngayo lezi zimali 8.9 million. Kuphinde kwafakwa ugesi ekuvukeni, kwaphindwa kwafakwa ugesi kwaNgiyane uWard 9 noWard 10. Lapho kuhlangane khona lamawadi ngentuthuko kagesi. Lesamba letuthuko kagesi ikhandwe ngo-11.4 million nayizwa kahle lento. Isamba ezingu-50,000 esabelwe iwadi kaDumakude ukuba sisetshenziswe ukulekelela labo abasebenza ngezolimo nayizwa kahle lento. Siyazi ukuthi umphakathi walapha uyakuthanda ukulima futhi umphakathi walapha uphila ngakho ukulima. Ingakho umkhandlu waseMsinga uyebona ukuthi kumele ngako-50,000 ukuba alekelele labo abafisa ukuthuthukisa ezokulima. Ngakho-ke leyo mali uma ufisa ukulekelele ubhala incwadi uxhumane nokhonsayela oDumakude nayizwa kahle lento. Sinesamba semali esingu-50,000 okufanele umphakathi uqonde. Lesamba esingu-50,000 sinikeze uDumakude ukuba njengokhansela wakuleli wadi akwazi ukulekelela labo akakabaxoshisa amathutshana ewadini yayizwa kahle lento. Ezindabeni ze-1KZNTV ngingusiyabonga kaDuma enteneshane eMsinga. Ake sithi ishelele izitolo siyabuya mbukeli nezinye zeindaba zethu. Asibonge siphinde sinamukeleni nabendloveni amandla kuyizona indaba zethu esithi ngezahamba phambili nazi. Kushiswe umqasho womshayeli wetekisi edala ingozi. Kubulawe Obanjwe Edlwengula Imbuzi. Kanti owelembe uchitha enkohlakalo.
Uhlalo wenhlangano engenzi inzuzo ethuthukisa amakhono emkhakheni wezasolwandle iMariko uphilisa lincane uthi ke soyisikhathi sokuthi abantu bebalela impisholo bazi kangcono ngamathuba akhona emkhakheni omnotho wasolwandle ukuze bezokwazi ukula nesihlava sokwentuleka kwamathuba omsebenzi ikakhulukazi kubantu basemakhaya. Uncane usho lokhu ke endaweni yaseBhobhoyi ngenkathi ekhuluma ke neziko lezindaba bethula uhlelo lokuqeqesha abantu abasha kuwona lo mkhakha. Inhlangano engenzi inzuzo iMariko ithi izodlulisela amakhono ngowemkhakha yasemanzini nolwazi lokuzisebenza futhi bakwazi ukuqasha abanye emsebenzini abazozenzela yona. Asista ingane esinikeza amathuba ukuthi zikwazi ukuthi ziqashwe ekugcineni kwinto esinikeza yona and then zikwazi futhi ukuthi zikwazi ukuqala ama-business laba bangahle babe nentshisekelo ekuqaleni i-business. And then balindele ukuthi ke bathole i-certificate abantwana mesebeqadile. Ngoba maybe usibafundisa ukuzothatha isikhathi eside i-swimming and lifeguard. Then bese kuba i-crafting hlanganisane fashion design nabo labo kumele bathole izicucu zabo. Sikhonile ukuthi sithole imishini yokusebenza uma sebeqedile bakwazi ukuthi babe nento zabo nemishini yabo yokusebenza. Kanti usihlalo walenhlangano uthi bakwenza lokhu ngenhloso yokuvala igebe elikhona ngokuntula ulwazi ngomkhakha wamathuba emsebenzi yamakhono nasemanzini. Sivula amathuba noma sitshala abantu ngamathuba asemkhakheni yasemanzini abangahle babe nentshisekelo ukuthi bawenze. Lokho kubangwa isizathu esafika ngaso nathi kwi-maritime. Thina iningi lethu kwi-organization yakaMariko sidabuka emaphandleni. Lokho ke kwase kufaka inselelo ukuthi asikwazi ukubuyela emuva kwingane zakithi esikhule njengathi ezingabanga semathubeni okwazi ngomkhakha wasemanzini. Kanti ikhansela la ku-Ward 23 kumasipala eRenkonyeni lithi iphenduliwe imithandazo yomgqiqo wokuletha leli thuba emphakathini njengoba waqala ukuxoxisana nekoleji elumakhelwane kule ndawo. I've been trying this in a college, which is in Nyenyezi, no my side FET. So, ngomsa akulunkulu ne-research ngicine ngixhumane nabafowethu oncane okuyibona abangizamile ukuthi iqhamuke le project. Inhloso yale project siyiqale njengoba ixhaso lottery, but egcineni kosuku sifuna ibe i-project esizoyenza sifathilishe ne-college. And then into yomsebenzi kubona uma bezimisele is guaranteed. Umfundo uzohlomula kulolu hlelo uthi bazolibamba ngezandla zombili leli thuba kwazise ingqinamba zasesikoleni nasemphakathini abaqhamuka kuyo sabavimbela ukuthola amathuba afana nalawa. Jabulela kakhulu ukuthi ifike nathi sike sibe nento ehlukile esikoleni besenza izifundo ezihlukene futhi imqondo yethu besicabanga ukuthi sizokwenza lezi zinto besifisa ngenhliziyo kodwa kwangenzeka ngenxa yezimo nendlela yokufunda nezinto ezenzeka emphakathini kodwa ngoba sekukhona okufikile sijabulela kona lokho. Ezindabeni ze-1KZNTV kube uSgananda eSayidi eBhobhoyi. Owesifazane wasekhulile wasendaweni yaseMabhuyeni empangeni enyakatho nakaMthani uDuduzile Shabalala uthi kwakuyisifiso sakhe ukukhulisa abantwana ngobuqotho ukuze kuzobumbeka isizwe esiqotho. Khuluma ke neziko lezindaba le-1KZNTV ubesecela ukwelekelelo ngokwakhelwa ke indlu yesonto endaweni yaseKhonkwaneni nakuchaze ngeselula lokukhulisa ke ingane enekusasa eliqhakazile. uShabalala unamagalelo amaningi okusiza ke ingane zomphakathi njengoba eqala wabake nekhaya lezintandane inkulisa njengoba esenza ke imizamo yokwakha indlu yesonto. Uthi ufisa ukuthola uxhaso lokuqhubeka nokwakha indlu yesonto uDuduzile Shabalala ngoba ethi amandla abo nahlangene nabo ngokwakha lendlu aseya ngasekupheleni. uShabalala uthi kuningi asekwenzele lo mphakathi kanti namanje usafisa ukuqhubeka ukuze kuzogwemeka ukuba uvanzi kwezingane. Lapha ngicela uxhaso kunoma ubani ongahlabe namandla ukulekelela ekwakheni indlu yenkonzo. Sesizamile singogogo abathathu
ukuthi sizame ukwakha. Itini sesiyibumbile khona ziyi-2,500. So ke nginikeza ke umphakathi ukuthi siyacela ukuthi usixhase ngesishoda ngakho. Sizoba siqhubeka nathi ngempesheni zethu esiholakho. Singoba siye sabona ukuthi asivele siholisane singogogo asaholisana saba u5. Items wana izake imali ngavula isite ukuthi indlu lapho izoma khona. So kamandla eseyanga kuphela ngoba kade ngaqala ngisebenzela umphakathi. Ngakha necrash ibonisanani crash yasungulwa yimina. Wafika kwaba ibonisanani often asungulwa yimi ugogo Shabalala. Ngasungula necrash ibonisanani crash. Ngabe ke sengcina sengiyibuyisela ke emphakathini ke kwaba senamandla. Ngoba amandla aseyaphela. Njengamanje ke lapha esikhona ke zingane ngizama uqoqa izingane zomphakathi ukuba zingabe uvanze ekuphuzeni nakusedleni idakamizwa zikwazi ukuba ziqoqeke. Ezinye zazo ke bese zamile ukuqoqeka ke. Sekuyikho ukuthi ke amandla okwakha sesicela noma ubani aselekelele. Uthishanhloko wenkulisa ibonisana necrash eyasungulwa nguye ugogo Shabalala osecela uxhaso lwesonto uncome amagalelo kaShabalala ngase kwenzele lo mphakathi. Icrash wayiqala esemzini wakhe ingekho umuntu omxhasile engakho umuntu omqasha ukuthi afundise ayifundisela yena ethatha ukudla kwabantu abakhe akugoqoze phekela izingane lezi ezifundayo. Ne-orphanage ngokunjalo bihlala izingane zabantu eziningi kungekho bantu abaxhasayo. Athatha ukudla kwakhe nomndeni wakhe baphekela abantwana bathengela impahla zokugqoka. Kuthukeleke ke lapho manje iyamemeza phamemeza khona uqhamuka kodwa isikhathi esiningi nje engabheke indawo ebheke nje imali yakhe umndeni wakhe enza lo msebenzi ade wenza. Umama uyikhandla kakhulu. Ezindabeni ze1KZNTV ngingumqondisi Miyeni ngibika ngisempangeni. Uhlalo weqembu lebhola lezinyawo uMsinga United umkhokhi Mpanza usenxusa izikhulu zamaqembu ebhola lezinyawo kulesifundazwe ukuba ke isebenzisane ukwenza isiqinisekiso sokuthi ibhola lezinyawo liyathuthuka. Ube ekhuluma kanjena ethula ke inkulumo ngenkathi leli qembu ligijima kuMetsephe League KZN lizosayinda ke isivumelwano sokusebenzisana nenkampani yonogada isiyajabula Security Solutions kanti lo mcimbi ububanjwe kwemahhovisi alenkampani eThugera Ferry eMsinga. Lezi izindaba ezimnandi kubathandi kanye nabalandeli bebhola lezinyawo abakhele kuMsinga kanye nezindawo ezingomakhelwane njengoba ke sekusayindwe isivumelwano sokusebenzisana phakathi kwenkampani yonogada isiyajabula Security Solutions yalapha eMsinga kanye neqembu lalapha eMsinga eligijima kweABC Metsephe League eKZN. Uhlalo waleli qembu umkhokhi Mpanza unxuse ukusebenzisana kubaphathi bamaqembu akulesifundazwe. Ezocela kakhulu kukodwa ukuthi masibambisaneni sisebenze ngokuthembeka ngoba yikho into yokwenza ukuthi ibhola lethu liye phambili ngabeko ukuthi sisebenze ngokuthembeka. Akungiphathi kahle ukuthi season nesizini siyaya kuma-playoffs kodwa sibuya silambana. Kusho ukuthi ibhola asilakhi kahle phansi. Lokho kuzogcina kuphokha ukuthi njalo kusho uma sesifuna i-team ezongena kuMetsephe funa siyothenga. Akusibuyiseli-ke leyo nto sibuyisele emuva kusosebenzela abanye abafana. Engabe sikhanda bona labesinabo abavonene sikwazi ukupromotha. Uthabekhulu-ke uphinde wanxusa nezikhulu zenhlangano emele ibhola kuleli isafa eMsinga ukuba ke zisondele ezinkundleni zemidlalo makunemidlalo ukuze ke nabadlali abasakhula bezoqhuquzeleka. Usafa awusondeleke la kudlala khona ama-team la kaMetsephe. Ukuze nathi ke siye ukuqhashazwa abantu ekuhambeni. Nathi siyaxhaphazeka ekuhambeni. Usafa ongakithi nawo kusondele. Ke siyobona ukuthi yiphi irole okwazi ukuyidlala la. Abantu labafana begcwele ngaphakathi. Uma beze kuthiwa nge-office la kuthiwa kunetafula lihlelo Usafa wasemzini yathi la beyodlala mhlawumbe eThekwini. Uzobona izoshintsha unyaka. Ezindabeni ze1KZNTV ngingusiyabonga kaDuma eMsinga. Ake siyetolo siyabuya futhi mbukeli nezinye izindaba zethu.
Nina besila sibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze-1KZNTV nazo ke izona ndaba esithi ngezihamba phambili namuhla. Kushiswe umqashwa womshayeli wetekisi edala ingozi. Kubulawe Obanjwe Edlwengula Imbuzi. Kanti owelembe uchitha enkohlakalo. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 17.85 cents kwidola laseMelika libe ngo-19.91 kupondo waseBrithani libe ngo-17.18 kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide yonime $1,710.47 ounce, uthi intengo yalo ngahluziwe ime $93.02 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi weqembu leMaritzburg United uJohn Vuligate Maduka usetusi iqembu lakhe emva kokuba ke libhaxabuleka amagebhulu Orlando Pirates ngegoli elodwa keqandeni kumdlalo weleague eDStv Premiership ebisenkundleni keHarry Gwala izolo kusihlwa. Igoli okunqobe ngalo leli qembu laseMgungundlovu kube yipenalty evalelwe phakathi ngoAmadosi Okhuna, kanti uMaduka kuncoma abadlali bakhe bodonga lasemuva ngesiwombe sokuqala kanjalo ke nenguquko azenzile ngesiwombe sesibili athi ke izona ezenze bayathola ke nepenalty njengoba bebelokho ethi ke banqonqoze njalo kudonga lasemuva loyeka amagebhula bengapheli moya. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalendeleka. Nina benyathe emnyama kandaba ejame ngomkhonto ophezu komzimvubu amampondo ayisaba kuyehlela. Ukamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithi khumu kuze kube ngozana.